Lindwe ngamehla abomvu ecokamilisha umthandela umfoko amanqele-ke kuyidandi iJulayi-ke emva kokuthi-ke aveze amaphosti akhe-ke laphana-ke awenzile-ke maqede-ke waqoka ngale ndlela yobusosha-ke laphana-ke abantu abaningi-ke bayazibuza kahle-kahle-ke umthandeni yiphi le mfihlo yakhe engaka ayizanayo kule game ngoba siyazi ukuthi idandi iJulayi-ke ingezimanga. Idandi iJulayi-ke ila khona kusuke kuzophuma khona iy'nsimbi ezintsha zikamthandeni zengoma evamise ukutrenda ukudlula zonke. Ubhale kanje uthi ezasehholisi-ke zonke-ke azingilinde-ke edandi-ke edolobheni ngiyeza-ke laphana-ke bukuyinkulumo-ke le beyisho-ke ethi-ke uzofika laphana-ke edolobheni lasedandi. Nangempela-ke uthelekile-ke kuleya ndawo-ke abantu bamjabulela-ke ubuthaphu-ke laphana-ke umthandeni-ke igcokama elisha-ke umfoko amanqale-ke laphana-ke abantu abaningi bakhala kakhulu ikakhulukazi-ke ey'nkundleni zokuxhumana ko-TikTok nako-Facebook-ke bakhala ukuthi-ke kazi yiphi lento ayiphethe kule game ngoba kuyazi ukuthi uhlezi aphethe amabhomu. Ike yasho inyanga yeshumi yathi iyasaba into eza nomthandeni kulo nyaka izodlula zonke izinto wakwazenza wathi kodwa-ke akafuni ukusitshena ukuthi-ke yini le azoyenza kusho inyanga yeshumi. Nabantu abaningi balokhu basho njalo bathi-ke umthandeni-ke nakanjani-ke uzophinda awuqophe umlando njengoba-ke siyakhumbula ukuthi kwi-Paris-ke wawugubha umgodi omude namanje akekho wafika kuwona waphinda weza kuyigusha ugubha umgodi omude namanje abaculi abakwazi nanokusondela nakancane. Usephindile futhi nango-music video wayigusha wagubha futhi umgodi omude ngo-13 million viewers-ke laphana-ke namaningingani namanje futhi akekho osondelayo. Namhlanje uzogubha elinye igodi elinzima elikhomba ukuthi uDisemba kulo nyaka uzobuka kanjani. Akusho mina-ke kusho yena kusho abantu bakhe-ke okungabalandeli bakhe-ke okungezase uwulisi-ke laphana-ke okungabalandeli-ke bebekade bangama-Red Nation. Bafowethu ngifuna ukunithatha nginibeke njengoba kunjalo ukusuka nokuhlala ukufika kamthandeni ukuhamba kwakhe nanezinye iy'ndaba-ke eseceleni ezobe iqhamuka ngizolokhu nginilethele zona bafowethu. Hlala khona la kwisiqiniseko SA Media-ke ungasuki.